Manje ubusuzwile ukuthi kusasa siyashesha ukungena emsebenzini. Bese ngizwile fana yo. Ayi ushubile and kuyabanda these days. Lapho ngiyasela ke mina kulezi insuku. Yazi ngiyakunothisa lokho. Yini kwenze njani vele? Ikuningi mfethu. Ungathanda ukukhuluma ngakho. Ngibhekana nengwadla lapha endlini. Ayidakwe mama iyebula, ayiphuza iphuzi. Yabo utshwala bubuzwa kuye la muntu loya. And masekabuyile shema ubuya ngishaye sixabane nje into engapheli. Umuntu wakho noma umuntu wakho? Umuntu, like umuntu. Oh, hawo. Uyakushaya? Sengifile isibha. Senginyama Ayibo. Umncane kangaka, usemusha kanje ungaba ukudla kwesibhaxo nje kuze benini ngempela. Ngiyaphethe ngiyamthanda la muntu la yezana. Angithi nawe uyazi ukuthi uthando liyabekezela. And futhi nesifiso sokuthi nje ngelinye ilanga ngishade naye. Enazi sisaqala wayengenje lo muntu ushintsha manje nje. Hayi, baqiniseka bethi umuntu uyashintsha. Sokhuluma ngaye. Hayi umusho njalo ngiyakuzwa ukuba yabona umuntu unesifiso ase ngiyakuzwa. Nxa ngiyakuzwela lelo. Kodwa ke nginalo mina ikhambi. Yeah, nginawo umuntu ongasiza mina kule ke ngobhekene nayo. Yabo uma ngingakunika nje leli khamba ngeke phinde kushaya le ndawo ngiyabona. Ngathi ke engikhuluma nayo. Wenza njani ke lapha? Yabona lo muthi lo? Uzosebenzisa ntambama. Before angene endlini, uphuza lo muthi lo, uyawumatha, awugwinyi. Sizwana? Yebo. Ngifuna ungitshele ukuthi uzophinda nakushaya, ngeke aphinda kushaya. Manje mangabe sengiphuzile ke lo muthi, mase kangishaya ke la sekuphuma lo muthi ke la emlonyeni ngiyochaza ngithi yini le? Yabo nje ngoba ngikutshela ukuthi once awufaka emlonyeni wakho, uphinda nje kushaya, asophinda kushaya. Nawu muthi. Uphuza into engangengilasi. Ubuze uzongibona. Yo dathiwa kubonga ke futhi akubalekisa. Hayi. Uzokusiza. Kwangathi into engijwayele nje le. Kodwa inkinga ngikhumbula ukuthi ngiyazelaphi. Vula. Vula. Vula, stupung aja tu slim aja pas. Vula. Wafika ke lo mhlola Nkosi. Azwakali yini? Awuvulwe. Ho. Ayisilima. Yini ndoda la? Avule bo. Avula ila avula ili avula. Ho. Avula. Nakula ngani? Yakho le.
Wenze njani amkhonzwela amehlo futhi hlala. Wena wayisaka wena. Akuyona yakho le ndlu mina indoda la ekhaya. Uyezwa? Uthulele ngikhuluma nawe. Sawubona mfazi wami omuhle. Angazi ngifike nini lapha nkosana. Akuhluphanga nje izolo. Mama. Ngena colleague. Colleague bese ongizama phela ngalesa sigubhu lesafethu isithe. Ngiyacela ndoda ngicela kanjani mfethu? Yini manje kwenze njani? Uyasebenza umuntu wakho phela athi kule weekend akaze ngithinte nje isidalo nje. Iziyaphela nje akaze nje sengenze lutho. Uthini kimi wena? Ngiyatshela kunalokho kungibiza mfazi wami omuhle. Ubiza ngawo wonke nje amagama amnandi ukuthi nje angibeke nje isandla. Uyasebenza umuntu wakho ngizama phela ngesigubhu esithe noma 5 liter ke uzongiqhuba nje impela. Ngiyatshela kodwa waphika ngithi. Asebenza umuntu wakho mfethu. Ngiyawudinga impela nje noma 10 liter mfethu. U10 liter uza. Hawu ngiyacela mfethu. Kahle kahle yazi ukuthi kwakuyona umuthi lwana. Uthini ngimashi? Kwakuyitiye nje lele libhamini. Into engangifuna kuwe. Ngangifuna ukuthi uvalele umlomo wakho. Ungaphendulani nomuntu ophuzile. Ngoba uma uphendulana naye ngicina ngiqabana nize nishayana. Yilokho nje engifuna kuwe. Ngiyasho kodwa yazi ukuthi latest ngijwayele le.